mina nawe angisahlukana. Angisahlukana mina nawe. Sahlukane. Manje pho amantombazana ukuthi akuchameki noma kunjani ngihlangana nami lento ngitshela yona. Sahlangana ngoba nguwe lo isizathu ngingakwazi ukuchama. Ngimi kanjani understand mina. Nguwe mfethu ngoba bonke bekade ngijula nawe ndithi ngikwazi ukuchama. Ngokumanye amantombazana ngikwazi ukuchama. Shothi khona into oyenzileyo kimi. Ngenteni? Anikwazi alokazi Hayibo. Wena vela ukwadi Mosi bheka wayesuthi kwento ngathi uyakwadi manje suthi ungitshela ukwala awukhona iqhama phambili uyakwadi invela mina ngoba sidla ngitshela mhlawumbe ngibhutha sitolungisa usangibhede into ngibhuthela ayikho into engayilungisa nawe ngoba uyaphethe unamanga into engayilungisa nawe iyaphetha iyaphetha uhlezwe yini pho benyamezela bengithanda imali wayekhala lo unemanga hoye uphetha sukule nini wayekhala lo ngiyangixasha ukuqambe manga pretend ngifuna wenze ngathi wena khamela umbhede umqambele manga wena kuze uchamise mhlambe uNosipho kumele ucabange usisi ngapha usangithanza yikho lento ayichazayo ayikho ngoba mhlawumbe kanye kwenzekile mhlawumbe lithi ndadlwabele endlini shaya indlwabo funeke ndize ndibe nesithombe sakho neze ndiyacha angikwazi Mbukelo hlelo silungisa umjola sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje entshashayo ohlelo lakho lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual, the name is Dlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Mokuthi uyaqala ukubukela njengamanje, kindly subscribe, like and also share this particular channel to your friends. Now wonke nje umuntu owazana nayo. Press ujoin, ukwazi ukuthi ujoin as a member of this channel. Ngaphezu kwaloko uphinde futhi ke upress thanks khona uzokwazi ukuthi silekelele thina ukuthi sikwazi ukuthi ngelinye ilanga sizithole sinama resources anele okukhulisa i-channel yethu Umjolo Show. Njengenjwayela amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifane asihawukela sambe siyobabona ukuthi inkinga zabo zihamba kanjani mase siyalungisa lapho kumele silungise khona ungakhohlwa nawe uma ngabe unenkinga ezithinta umjolo si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com asibangene. Igama lami ndinguliyolo Ndamase ndibhalele abakwamjolo ngesizathu soba nengxaki nentombazana endandithandana nayo i-ex yami kahle kahle engu-Anathi ngoku ndifuna endincede kule ngxaki le ndibhekene nayo. Mbukelo hlelo silungisa umjolo siphinde sikubingelele futhi uma ukuthi uyaqala ukungena le khaya njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane ndiyazi ukuthi savela nje ku-screen sakho soke sesizokhuluma indaba eziningi ezithinta umjolo. Before siqala ishow yakho namhlanje sikukhumbuze ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. Is the promo code ongakwazi ukuthi uyisebenzise whenever you bet. Downloada i-app ukwazi ukuthi ube nayo mase ke uyabetha. Eceleni kwami khona usise sinayo njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi ke ngabe impilo yakhe yomjolo ihamba kanjani. Mawukuthi khona izinkinga ezikhona sikwazi ukuthi silungise lapho kunenkinga khona. Uyasazi usawuthi siyawufaka esilondeni kodwa sivele siwufake nje siqale sibheke i-situation ukuthi ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. yebo bhuti njani Ngiyaphila wena njani? ngiyaphila na Ngijabula kakhulu ukuthi Nkosi yami. Okay. Ngijabula kakhulu ukuthi ngibe nawe namhlanje on the show. Njengoba sindawonye ke namhlanje sizokhuluma indaba ezithinta umjolo. It could be umuntu onayo njengamanje, it could be umuntu mhlawumbe othandana naye back then. But umuntu okubizelela namhlanje ukuthi uzokhuluma naye uluyolo. Ngabe uyamazi umuntu kanjalo and if you do umazi kanjani? ngamathi luyolo ngangathandana naye Wakwathandana naye. yes ex yami nje ngasho kanjalo Okay. Mhlambe i-relationship yakho naye ibihamba kanjani? I-relationship yami naye yayi right until sesifike esigabeni sokuthi abonele bangcono yena kunami. Wabona abangcono kunawe Yebo. mase wakushiya. Yebo. Mhlambe i-personality yakhe ke umuntu kanjani yena uma ungakhuluma nje naye? Ngisho nje ukuthi kucala wengumuntu lo right la calm sivana nje kahle ku right awazi wagcina kwesatholana abangane ba wrong lebanathako sacala nokungishawuta ayabona nje umuntu uyabona ngabe sathola umuntu omunye empilweni uyambona indlela reacta ngayo. Namhlanje sangumuntu lengamati ke. Namhlanje ubafo ukubizelela kwishow ukuthi nizokhuluma nina nobabili. Mhlambe yini efika emqondweni wakho ukuthi ufuna nibuyelane or it could be something else. Yini nje wena othe ngoba uyangibiza lo muntu yona into azokhuluma nami yona namhlanje.
No, mina emqondweni wami kufike ukuthi mhlambe ufuna silungise into cause wayephila kahle sanami. Mina nginayo inhlito lembi, ngangimuntu nje ngangimnika imali, even endlini angenako ukudla ngimnike, even mhlawumbe athi akanayo imali yokurenta ngimrentele nje. Wayephila kahle nami. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngilokuthi nede mbuyisile ngokwami nje emqondweni wami nginawo ukuthi vele ufuna silungise into. Let's just say uthi lungisana izinto. Uyazibona mhlawumbe umnikeze elinye ithuba lokuthi niphinde nithandane. Angathi. Sengingadepend on the situation. Yeah, sengadependa ku situation but ngokwami angathi. Okay, mhlawumbe omunye umbuzo engingaba nawo ukuthi senahlukana njengamanje, right? The time enigcina ukukhuluma sasenjani mhlawumbe isimo? Kwakwabantu abawuphinde babonane noma nayitshela ukuthi njengoba sihlukana manje ngeke ngiphinde ngimbone, ngeke ngiphinde ngikhulume naye. Hayi kwakubantu esingeke nje siphinde sibonane nje nokuhlangana sikhulume. Okay. Ngiyabona ukuthi yonke into isahamba kahle uyiphendula kahle nemibuzo. Ngilindele yena ke manje uMbafu ukuthi sizwe ukuthi uzothini kuwena. Uready ukuthi umbone ukhulume naye? Yeah, ngiready. Uready. Ngibonile ukuthi uMbafu ngathi umXhosa. So ngiyezwa mina besikhuluma nawe ngathi umSwati. So usisi kambe igama ubani sibona? Igama ngiAnathi wakwaDlamini ngisuka eSwatini. Okay. Uready ukuthi umbone uMbafu ukhulume naye? Yeah, ngiready. Hayi-ke uyazwela mbukeli ukuthi-ke u-Anathi ready ukuthi ambone uBafu ukuthi akhulume naye. Khumbula-ke sekuvelile ukuthi labantu abathandani babethandana kudala kodwa njengamanje abasathandani and akuphethanga neze kahle. Indlela engingaphethanga ngayo kahle babeyitshela ukuthi abasophinde babonana, abasophinde futhi bakhulume ndawonye. Kodwa namhlanje nangu uDlala Matifane uNkulunkulu wemjolo bahlanganisile bobabili ukuthi bazokhuluma sibone ukuthi-ke basiphatheleni. Ongayindawo siyolanda uBafu simbeke la sikhulume naye sizwe ukuthi uthini yena mase sibanike ithuba lokuthi bakhulume bobabili. Sawa. Mntaka baba. Kunjani? Grand mfethu. Yaphila kona. Mnandi kakhulu mfethu. Ngiyajabula kakhulu ukuthi uzile namhlanje la ohlelweni uzokhuluma nanangu Anathi. Njengoba kucelile mfethu ukuthi sikulandele yena uze la uzokhuluma naye. Akazange asinikeze hard time, uvumile wafika. Kodwa-ke engikuzwile ukuthi njengoba nawe kade ushilo nje ukuthi i-ex yakho kade usivalele. Nawe ukuvumile lokho ukuthi cha impela nisathandana. So mhlambe imibuzo engingaba nawo mfethu ukuthi uma ungangichazela njengo-Anathi ngendlela obumazi ngayo mhlambe nisathandana, ube umuntu onjani kwi-relationship yenu? Ya u-Anathi ngexesha besaqala ukujola yabiyintombazane right kahle yabona. Benimthanda kakhulu yabo kodwa ke into yajika sisokwazana deep yabona lonto. Kwasho ukuthi akayiyo kahle kahle le type le ngithandayo. And ke yona into ebingigqugquzela kuye yabo banimthande imali. Ngithanda imali kuye kahle kahle. So buyidlela imali yakhe? Hayi bengithanda imali kuye. Masuyidlela nekheke? Ya but ikhekhe lakhe bafayi belingangithokozisi esona sizathu sinenze futhi ngimyeke yabo. Ngizwile mfethu ukuthi uTheme ngabe echaza ukuthi nabantu indlela enahlukana kabi ngayo nabantu ekumele ngabe kuyimanje anikhuluma kuyimanje anihlangana but wena namhlanje udecide ukuthi umbize back ukwazi ukuthi ukhulume naye okuyinto emangazayo leyo. Yebo isizathu soba nembize khona ingxaki enibhekene nayo bhuti wami. Inkulu kakhulu ingxaki le. No, hayi mfethu angingakuphazamisi kodwa angifuni ingxaki uyitshele mina. Because ngangingekho niphendulane yabo. Ngangingekho mfethu nenzana zonke izinto kodwa ngoba ukhona la ungakhuluma naye umuze ukuthi uzothini kuleyo ngxaki yakho. Yebo Anathi mfethu isizathu soba nokubiza apha mfethu ingenxa yesizathu enibhekene naso. Mase lindibana nentombazana. Intombazana bekade ngijola naye. Ngithe ngithi ndiyazama ukulala nayo, angichami, ndiyalala nayo kodwa angichami. Kwasho ukuthi-ke nayo khange ngikwazi ukubekezela balena. Phinde ndathola enye yesibili futhi kwasho ukuthi-ke kwenzeka into eyi-one futhi. Eyona into engixaka kakhulu mfethu kwabanye ndiyazama ngithi ngizama uheva nabo. Awu, ngihlangana phi mina into ongitshela yona? Uyahlangana ngoba into ingawo into. Ingami kanjani? Kaloku andithi bengijola nawe. Mina nawe angisahlukana.
Anisahlukana mina nawe. Sahlukane. Manje pho amantombazana ukuthi achame noma kunjani ngihlangana nabantu ngitshela yona. Yahlangana ngoba nguwe lo isizathu sokuba ngingakwazi ukuchama. Ngimi kanjani understand mina. Nguwe mfethu ngoba bonke bekade ngijula nawe ndithi ngikwazi ukuchama. Ngokumanye amantombazana angikwazi ukuchama. Kusho ukuthi khona into eyenzileyo kimi. Ngenteni? Anikwazi alokazi Hayibo. Wena vela ukwadi Mosi bheka wayesuthi kwento ngathi uyakwadi manje suthi ungitshela ukwala awukhona iqhama phambili. Uyakwadi enivela? Ngiyakwazi ukuchama. Ukwatela. Mina solo ngathandana nawe ngicela nawe ngase ngisengichama. Manje unesongangitshela ukuthi chamisa abantu abatane njoni. Hayibo kanti wena ntoni kanlebi ukwenza ungithande leyo sakwenza ungithande kanti beningakuchamisi kahle. Hayi ubona nje umuntu mangabavale lithandwe emehlweni bavale lithandwe hayi ukuthi nje sokuthi bengihlaliswe ukuthi mhlambe kanjani awukwadi vele. Ayikho ngisho ayikho Futhi wami akakwadi lo akakwadi. Ayikho lento yakhuluma ngayo ukuthi akwadi iqhala mina ngihlangana understand singenaphi mina. Vele wena ukwadi nje wenda lutho. Okay mfethu make us understand mina no Anazi ukuthi wena mokuthi awuchami uloke nje umshovile umuntu ungachami ungenaphi yena khona mhlambe la obona khona ukuthi ungena khona kwenzeka kanjani ukuthi uzumbiza umtshele le ndaba engaka futhi ibhlungu lento soloko nehlukana nami njoba ngisisho soloko nehlukana naye mandibane intombazana lala naye angikwazi ukuchamisa intombazana and-ke khona nje kwenze kwamanye ngichamisa kunikeze le ngicreate isithombe sakhe engqondweni yami ngoba vele usangifuna vele usangifuna vele mina ngoba silanje vele ngathi mina ngoba silanje ngitshela mhlawumbe ngibhidwe sasitolungisa usangibhidwe into ngibhudzela ayikho into engayilungisa nawe uyabhetha unamanga into engayilungisa nawe iyabhetha nakwento enjani awusuke ebhuti ngifuna vahle phezulu nakwento enjani uhlaliswe yini pho benyamezela bengithanda imali wayekhala lo unemanga hoye uphetha kusukela nini wayekhala lo uyangixhasha ngokuqambe emanga bakhamela ngibhidwe ngiqambele emanga kahle mina apha kube ngithanda imali hayi unemanga mina ngizothamile nawe manje yangathi singivuthanda stop 66 ngwelo nemanga uyathatha ufunani wachaza la kodwa-ke bafu kule nto yena uyakwazi uqhubeka nempilo yami impilo imile vele into eqhubeka into emelana impilo yami mengabe uthi imile mfethu ime kanjani wena kuze uchamise mhlambe uNosipho kumele ucabange usisi ngapha usangithanza ayikho lento ayichazayo ayikho ngoba mhlawumbe kanye kwenzekile mhlawumbe ndithi ndiyazidlwabele endlini ngishaya indlwabo funeke ndize ndibe nesithombe sakhona eze ndiyathi andikwazi hayi ayikho lento lo usangithanza lo sangifunena akasho ukuthi usangifuna kodwa bafo akasho ukuthi usangifuna ngikwazi umdlwaba bafo unemanga ayikho lento akhuluma ngayo bafo lo mntwana uloyile onithakathile hayibo uyanginuka moswena ayikho into enje bafo okay hayibo uyanginuka lo uyanginuka ngoba unemali ngiyaqaqabula wena hayi awukade usho kanjalo mina nibethe hey hayi imhlola ngempela ngehlelwa make me understand wena mengabe uwenza ucansi kufanele uzukhethe isithombe kanjani mengabe ushaya indlwabu usho njalo ngani ushaya indlwabu ucabanga ukuthi ayimhlobo manje ngasifaka ngesithombe sakhe angichama ndazi baba lento liloyo lento ingoba uyangithanda vele shuthi imake baba ngiyabona mhlawumbe mengabe ufenda omunye umuntu ophilayo mengabe mhlawumbe wenza indlwabu ushuthi ngikaze lixebuke ipipi isandla ulokushilo nje bafo uyabona nesandla sami sinjani bafo kuze kube buhlungu yona ayikho into la ichazayo ayikho bhuti la ichaza uvela kakwadi liyola kakwadi vele hayi vele bhuti hamba mina vele ngishaba ukuthi aboto ongincenga la beke ngisengibelana nawe awukwadi vele lento echaza uchaza into lengekho ayikho into echaza okay ngiyazi lo mbuzo lo personal ubhuti manje ukhala ngokuthi usedonsa isikhathi eside kwabanye abantu akachami kwena bengalona iqhude mhlawumbe njobe seyisprinkle ngimbe ngitendela kuye kakwadi mosi ngiyachazela nje bhuti yini ongayiva kuye bona lento yabalance lento ngisho kuye bendiliqhude kanjani kwabanye ngingachami hayibo kwathi ngiyachaza nje sibe ngitendela mine uyambona so into ngathi awadi so mothi bowuzenzela wena kusho ukuthi uzenzele wena nanokuthi umfowethu mehlangana yintombazane angachami angiyadi ke lesenikhuluma ngayo angiyadi ke lesokhuluma ngayo kunjani
kunjani bakunqanda bafo amajita She. lana mfana athi Hayi. baniyeke lo mntwana ngoba wakangiyeka ngani pho-ke bafo mina ngikwazi nokuthola umntwana ngoba ngikwazi ukuchama Mm. angikwazi yena unabo Nako-ke. abantwana yena Hamba Uyaqhubeka uchama. nempilo uyajola mina ngikwazi ukujola amantombazane lala nako ayi-1 yabaleka iphinde Ehhe, ngenxa yokuba hamba uyochama. angicami. lo mntu lo wadla imali yami lo Mm. ngangimrentela nangabanganayo imali yokurenta ngimthengele nekudla lo wathi bona sesongcono umbuka enyala unjani wahamba nje utobuya atonginuka la akahamba yokuchama sitoke sibone Mengabe uthi sizoke sibone what do you mean? Mothi sizoke. cha ngisho sibone. sipha sitoke sibone angithiwe nakwathi iqhuma nempilo nami umuve on akamve on naye Mhlampe- nangabe ukuthi itamcaka phambili yothi ibonela ngeni nalento leyo Mhlambe asike sithi ubafu uyakuthanda ke. Ungithandzani? Cha ngenzela ukuthi mhlambe umhlabise manje sibone ukuthi akazochama yini. Ini Konke yona ngifuna ukuyibona. angisamfuni mase ngiyasho Cha, hawu um- umthula ngakwadi Mfethu. akakwadi ngiyasho ukuthi bengitendela mina akakwadi Ngenzela ukuthi konke ngifuna ukuyibona manje. uboneni Ukuthi uzochama. hayi angisafuni iproof yani Angithi kwabanye abantu akachama. Hayi bo. Ubona wena. Uyangiphathela Kufika wena wena. uyanya hawu lo muntu lo bafo Uyanyela. umama wakhe uligqika kahle kahle kusho ukuthi lento bayenze unguwe nomama wakhe and kade nimbona umama wakhe bavele akanifuni onifuna hayi bo bayenza ke lento Yona leyo. uthi ndidla vele imali yomntana wakhe ha lo muntu lo ayiyona imali ibitheni imali ebenikeza yona baba yabo Mm. ukurenta Yewena. kukudla nomali nje ngelo xesha yabo hayi kodwa ngendlela asho ngayo ngathi benikeza imali enkulu sengaze Utonginuka kahle kahle la. impilo yami utonginuka kahle kahle la utonginuka kahle kahle la nasofaka ma kuyanginuka wena kahle Yabona kahle la bafo. uyathi mina Banga- akayivumi into lentala makhamera lesikhuluma kuona ungilandzele ungilesi utonginuka la tongibukisane nife uveza into yiyo into lengiyo into ini yiyo enze bazi nalo ujola nawo akulahla naye uzophelela bakulahla balichude sho sinaba bakwadi Oh, futhi ngisuke swatini mina ungangithathi kancane ngangithathi kancane ngicela bafo uze ne-solution bafo okanye uthethe nawe khokha imali yami khokha imali yami kucala zoyithathaphi Okay, mothi akakhokhe imali. Kusho ukuthi khona into wayenza ukuthi angachama. angade angithiwe nokwathi imuva ona wakhipha imali Cha ngisho ukuthi phela ngithi wena khona izinto othi akakhokha imali. Mengakhokha imali kusho ukuthi ngingachameka iloko kusho. asathi mhlawumbe singabona la mhlawumbe singabona la Wenzani ke kubafo? kude Eh? kude Kude. mm Uthini bethu nanithandana bebe amazi bethu. bafo buyanibhida mayithethe Hayi. le language yakhe ebhedayo buyanidida mayesele ngena deep Okay, good. angimentanga lutho Okay, kuthi kunike wakenta kule angimentanga lutho mfana lona. ikhona ukutheni usithi mandiqani ngikhokha imali yakhe kanti ayikho into oyenza kum shuthi yazi fethu lento yakhe nyani iya ngokuya nyani indicunukisa fethu Mfethu. utokwentani ngisho ungamyeka ngambhaqamula ungende lutho uboshwana Yabo mfethu uboshwana awukwazi ukulwa mfethu sizolungisela wena yabo. Umuntu okumele ahlanyele. lo ohlangane bangale ba-wrong lo sayacabanga ngilalela nangabe ngikhuluma nakasafuna ukungilalela suyahamba wenza bade ematshwala soto ubuye ekuseni abuye endlini asafuna ukuthi ngaliyola ngamlaya vele ngamlaya So- yamva vele ngakulayi So umlayele ngokuthi angachami. yebo owayengicasula Baba. bafo ayibona lento ibuhlungu nosho Angachami. kujwayele kwento kuhamba udla imali de bantu besibashiya kanjalo angentiwa ke mina kanjalo angentiwa kanjalo mina So umyalela ukuthi achame kuwena kuphela angachami kwabanye abantu noma asathi kodwa iyalapheka lona. elaphaphi Cha ngiyabuza ukuthi uyelapha mhla wakhipha imali yami mfethu. Okay, mhlawumbe angimkhulumele ubaba. Wawenza amaphutha. Wengazi nawe ukuthi wenzani, wesayingane. Usemdala manje. Ucela ukuthi umkhulule akwazi. Cabanga ucansi ngaphandle kokukhaya. utomkhokhela imali Ukweleta malini? iningi kakhulu imali yami layithatha Kulungile mina bathi ngayihafula ngithi 20k anginayo imali mina. Mina kodwa ngingazama ukuthi kancane kancane ukuthi abe right. iyabona lelo uyanginyanyisa shem uyanginyanyisa shem uyanginyanyisa yabo nje ukubuka kwami nje ngicasula bafo kunzima bafo kunzima impilo yami imile bafo seninto okuhlekisa ngeke vele ingemuthatha imali yebantu Ngiyobona nginxibe nezihlangu ezinxibile yaye nomsebenzi angisenahlangu nantoni yolayeka vele ngoba abantu bangihleka senizihlala endlini yonke into yami imile amantombazana akanifuni yebo ngathi bangakubamba ngokomweko labo bhangu lobafakile abangakomweko nabo bhangu lobafakile Ngiyaqolisa ukuhlekile icathulo zakho. ho yacaphodana Ayi.
Niyahleka nemnangihleki. Lo bhuti lo ngicaphatha kakhulu. Bafethu. Ngangizama like ukumgeza. Ngiyaqolisa. Hawu, hayi ngeke Ngiyaqolisa nje shame. yami. Ngiyaqolisa bafethu. Kodwa nani nihlekile ngiyazi. Kodwa nizozenza ngcono ngami kodwa kulungile. Ngivele ngilindele ukuthi khona abazongithuka ukuthi ngihleke ubaba. Ngiyaxolisa kodwa. Sis, ngiyakucela. Ngicela ukhulule umfowethu. Buka mfethu. Akanalutho uyayikhalela. Alright. Akakwazi mfethu ukuthi angathenge nalutho athole intombazane ithi iyamthanda mhlawumbe ithi iyamnikeza ke igqeyayo useyohlala phezulu kwesineneka akasasuki ke khoza Yeah, alright. Ngathi futhi angakhongeleka khona lapho. Yo, Ubona bathi amkhipha bashona eSwatini ayokhipha leyo ndlu because angikwadi ukumkhipha. ngizoyithatha So, imali So yakho. uyifakile. Okay, mhlambe ungakwazi ukushitshela umuntu wayenza kuyena noma ungeke ushitshele la kumakhamera usiyalele sihambe siyokhuleka size. But imali yami ngizoyithola njani? Ngishilo athi kancane kancane ngizokukhokhela. Oh, ngiyacela ngiyacela. Hayi ngeke mfethu ngisaguqa nje Ngiyacela, ngenyanyisa ngiyacela. kwalokuguqa. Kuvele ukuthi ungacabule. Amahle mfethu impilo yami le mfethu ayikho bafu ngicela ngithethe naye bafu. Ayikho enye impilo. Imile bafu impilo yami. Ngicela uhlale phansi mfethu relax ngiyakucela. Ngiyazwelana kakhulu nawe. Afuna relax and Ngiyacela ubuhlungu baba. ngiyacela. Ubuhlungu. Madlamini sibalikhulu nisho njalo eSwatini sibalikhulu. Ngiyakucela mama. Ngiyakucela. Ngiyazehlisa kuwe. Kumele ayokhipha eSwatini. Ayikho lenye into lengingayenta nami. AkayeSwatini. Ayikho? Lento lengingayenta njengamanje akayeSwatini. Awu sisi ngiyakucela. Yebo akayeSwatini phela. Ngifuna ukukusho lapha mama izithakazelo zakho nje ngikubize. Khona Hayi, uzobona ukuthi ngalokhu sangibida bhuti seliveni ngipetulile nje umoya wami ngitongibidela kumakhamera ngenuke lo mhlaba wonke uyangibuka at least nyana. mina ngikupetula umoya ngisachama. Lo kupetula umoya nje wakupetula neqhe wakuchamisa wena. Angichamisa nini ngoba ngichazile. Kodwa weyichama akubalekile ukuthi weyichama manje akasachama. Bafu unxeba le ndoda ehleke. Mfethu hayi ukuthi ngiyahlekisa mfethu ukuthi ngizama ukukuncengela mfethu manje uloke ekhuluma mfethu yabo Madlamini ngiyakucela sisize umfethu ke lento ayisekho ngawe manje isingayi vele umuntu ongesenandaba naye ngani Vele ngisenenza wena ngisamfuna endvodza yami. manje wayo umbamba ithini indodza yakho ke manje kubuka ukuthi wena usabamba amasende amanye amadoda Angabambi lutho ayathi nangalendvo le. Ayathi nangalendvo le. izobona le show inkulu kabi Hoyibo, ngeke vele into lutho ngisho ngabona. ha buka mfethu yazi ubafu ngathi ukhubazekile ngiyakucela mfethu Ayompilo lo le bafu. Ngiyacela. Ayimpilo inhloko. noma kuguqe mina Hayi ungaguqi bhuti. Ngithaka eSwatini ayikho into engamsida ngayo la ukuthi ahamba eSwatini angasidakala eSwatini. Amahle Okay, sicela kuphi- usiphi kuphi indawo mfethu esoya kuyo eSwatini. Manje sofuna ngigagule tindzaba Uzoyangana tamlana. eSwatini akanamali Sofuna ngigagule tindzaba tamlana. Ngizozama bafu noma nenze iloan noma nenze kanjani bafu kodwa ngeke ngikwazi ukuhlala ninje bafu. Okay, Silungise. okay baba. Sis uzosinikeza indawo nanokuthi sisizakala kanjani lokho kusho. Into ninika but ngeke ngigagule tindzaba tamla mina. Uyagcina futhi ukwenza kubafo lo. Hayibo. Ngeke- Akusinkinga yakho leyo. Sazobona. Uhlangana phi manje nento leyo nini? Yeah. Hawu. Kuthiwa Bafethu. into. Awucabanga ucansi ngaphandle kokuchama. Njengoba mina nje ezudlala amatifana. Abo mase sengichama bafethu. Udali esethi inyawo ayi kodwa niyazi leyo feeling nini hey. Mfethu Yeah bafu. umshawushile. Awuqedi mfethu. One way bafu. Uze buhlungu yona bafu. Sizama manje ukusiza ubafo ke manje ukuthi abe right. Sobona ukuthi usisaka idonsisini mhlambe nawe uyabuka uyazi ukuthi ungamkhulula kanjani umfowethu. Silekelele sikwazi ukuthi simqaqe lona. Amsho nani amantombazana anithanda ukuthi umfana useyohlala ke phezulu kwakho manje ngoba ke uyayibuza ukuthi ngimnikeleni lo mfana leli kheke because uhleli manje akasuki. Mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com khumbula ngiyafika noma ikephi la ungibiza khona as a DJ u-MC
kanjalo-ke nokwenza ama-special appearances ungathumela i-email to dlalamatifane@gmail.com. uyazi sisebenza ngokubambisana nenkampani iSiyeza Media. Uma ukuthi nje ufuna bakushuthele umcimbi wakho bafike bakwenzele ama-live screening bakuqashisele ngamakhamera and all ungakwazi ukuthi ubathinte ama-details wabo bazowafaka la ngezasi khona uzokwazi ukuthi ubabone. Hlangane ku-episode elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe, ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho Umjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.